Ukusuka kwengxabano kaPhakela Umthakathi neNgoma Makhosi okwaso ukuthi iNgoma Makhosi ikhulume nabezindaba uPhakela Umthakathi wabe isexabukela ngelithi abezindaba banga interview iNgoma Makhosi yaqala lapho iNgoma Makhosi uthi kahle uPhakela Umthakathi ngazo zonke. Ukubonakala kwevideo yowesilisa oshuthe noPresident Cyril Ramaphosa okholakala ukuthi noma kusoleka ukuthi uyindodana kaPhakela Umthakathi le uPhakela Umthakathi athi yayikade ingekho de kunomhlangano oyimfihlo phakathi kaPhakela Umthakathi noRamaphosa. Kanti uPresident weLACO usebeze izinto lezithi uPhakela Umthakathi wamukela emalanga ngo3 million evela ngakuPresident Cyril Ramaphosa ngesikhathi somhlangano oyimfihlo. uPhakela Umthakathi yena waveza ukuthi wanqaba emalanga ngo10 million cash ekhokhelwa ithini akayeke umkhankaso okulwisana nabo kufika kuleli. Owayekade ekhuluma no Phakela Umthakathi kwenye yama interviews ufeza umbono ohlukile phakathi kwengxabano ekhona kukaPhakela Umthakathi noJacinta Mangobese Zuma. Yilezo kwenyembukeli esothe ngqabo namhlanje kuzona kafushane nje wena okwakho uyobe usuxhumana nathi ku comment section ngoba ile phela i-podcast ekwazi ukuthi izwe imbono yini lapha nokuthi iphendule imbono yini ku comment section. Esicela ke kwena mbukeli ku Bili nje phone noma kunye kuzwa ukuthi kuphi wena obungakakwenzi kanti uma ukuthi ubusukwenzile kokunye kwakho uyobusukwenza lokho obungakakwenzi. Abangaka subscribe sichitha ba subscribe kanti uma uthi subscribeile umgomo kuna wonke umuntu ukuthi njengoba sawabukele nje ulike ivideo yethu ukuze sikwazi ukuqhubeka sisebenze uma ukuthi uyayijabulela indlela sisebenza ngayo. Namhlanje ke bukele siphethele zoyihlokana ezimbili ezintathu okulona daba olusematheni kakhulu eNingizimu Afrika udaba lokubonakala ubuholi be-March and March campaign abahambe eliswana nabantu bokufika abalapha ezweni South Africa ngokungemthetho. Sibona kungazuthi kusekukhona ungathembani kahle phakathi kwabo uPhakela Umthakathi uJacinta Mangobese Zuma ongupresident wenhlangano iMarch and March nongizwe umlando kaMchunu obambe iqhaza elikhulu lokuthi kuqhutshweke nemkhankaso namamatch ukulwisana nabantu bokufika lapha eMzansi. Inkinga ke mbukeli njengoba silana sikhona namhlanje sizokuthatha sikubeke ukuthi ziqalephi zaqala kanjani na. Ezithi hayi sekulimala umuntu lapha eMarch zingatholanga ukuthi lo muntu ulimale kanjani. Zingabuzanga. Thani wena kwasibhala ngabakhulumeli abanye. Kena ngidili ngani nalowo muntu osiyobhalela. Yonke into inomuntatheli iyavela story ngibane wenza story ngidili nalowo. Ukuthi kwesikhathele izintatheli ngoba zisiza ngalutho kunokuthi ena zihambisebenzane nathi intatheli isebenzana nemedia imedia okuyiyona ephethe system yabantwana. Lalela sizintatheli eziningi sina ungcono lezi zethu sihamba nazo. Hayi lezi zemedia kahulumeni ecindezela thina ebhala amanga ngathi. Njengalento ebhaliwe ukuthi uPhakela Umthakathi usethengiwe manje njengoba abantu asebenza imedia. Siyacela ngeso siyazi ukuthi ufuna ukuxoshele wonke umuntu semhlonipha kakhulu neze kodwa siyacela sikhulume nami nongizwe uJacinta ungizwe Phakela Umthakathi Xolani Khumalo ndabandaba siyacela ngeso siyaxolisa kakhulu siyacela lokho ukukhuluma lento zonakuphatha nje ngoba ekunye ukukhulumayo usixabanise nayo uPaula ngezinto zasendlini kanti esendlini siyacela ngeso sicela interview ungizwe Phakela Xolani Jacinta Njengoba ke mbukeli ubona le video kade sikubonisa yona ila sitshengisa khona ukuthi inkinga zaqala kanjani na. Angithi njengoba sila sikhona namhlanje kuvele ama video clip nezithombe ezikhomba ukuthi uPhakela Umthakathi kwinkulumo yakhe ake ayethula yayi nezinto ephikisanayo noma waba nenkulumo ephisa okusema videweni okukuzithombe evilayo. Ilapho ke mbukeli inkinga yaqala khona namhlanje isuswa yile video clip kade sitshengisa yona. Njengoba ubona ke uPhakela Umthakathi kuba khona ukuyale nokuyale kuphambana kwembono noma kokwenza phakathi kukaPhakela Umthakathi neNgoma Makhosi okudalwa ileadership ubuholi
kangangokuba kuhamba kwako kuze kwavela lapho ingoba makhosi isiyenza izinto voluntarily ngale kokudinga iApprovement kaphakela umthakathi. Uphakela umthakathi sazi ukuthi ungomunye wabantu abahamba phambili oapprovayo noma obekunguye futhi obizwayo ukuze kube khona amanye ama-march. Mawukhumbula mbukeli kune-march eke yaba seJozini noma ngingasenayisho i-date yakhona. Leyo march iyayikade inesithombe sikangizo umculo uphakela umthakathi ingoba makhosi. Uphakela umthakathi wathi yena kanalo ulazo leyo march akazoba ingxenye yayo. Wathi nje into angakaze yena iposte le imarch leyo usuke engasiyo iyo ingxenye yalo march futhi usuke ngekaze abe khona. Ingoba makhosi yaqhamuka yathi yona iyaya kuleyo march. Nangempela ingoba makhosi iyaya kuleyo march. Njengoba ke sikuvezela lokho mbukeli into leyo eyenzeka emva kokuba ingxoshunxosho seyiqalile sibona lapha kuma video clips isikhathi sama march uphakela umthakathi khuza izenzo ezithulile ze-ingoba makhosi. Ingoba makhosi yahamba yamaka inkulumo kaphakela umthakathi. Uphakela umthakathi ayenzile phambi kwesizwe kwakwayi-media briefing lapho khona uphakela umthakathi ayecacisa ngomhlangano abenawo noPresident Cyril Ramaphosa nanokuthi kungani lo mhlangano waba imfihlo wangafaka ubuholi bonke bemarch and march noma ama-leaders ama-campaign emarch and march liswana nabantu bokufika njengoba kwakunokudideka kuthina si-South Africa ukuthi kungani uJacinta ubengekho kulo mhlangano futhi kungani ubengazi. Uphakela umthakathi ke wabe esecacisa. Ayikho into embi esixoxe ngoJacinta. Akuyona imarch and march ebifuna upresident. Upresident befuna uphakela umthakathi. Wabiza uphakela umthakathi. Uma ngabe edingwa uMangobese uzolanda uMangobese futhi. Njengoba kade bize mina ubebize mina. Bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna bazokwayoshawa 9 ebusuku. Ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize. Akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana. Akumina engangibize umhlangano. Professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho. Ingakho mina nizobona kwezami izithombe ngishuthe nomongameli nongizwe. I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahambe ushutha nomongameli because that's how much I respect this. I can't bring anyone. Uyeke ukuthi asimbiza uMangobese. I can't invite even my own child. Yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli ngiyubani mina uhlangana nomongameli. Uma uthi uyezwa ke lana mbukeli uphakela umthakathi uthi nendodana yakhe yayikade isele emotweni akakazwanga ukuthi ayilethe izoshutha nopresident kangoba wayengekakwazi ukuthi emenywa yena bese emema abakhe abantu angekakwazi ngaphandle ngisho ukuthi uJacinta kangamemanga kodwa usekhuluma ngomuntu oyekade ekhona emotweni okuyingane yakhe uthi yayisele emotweni. Kodwa ke mbukeli kulowo mhlangano lo kwababe khona abanye abantu ababekhona kulowo mhlangano ngaphezulu kukaphakela umthakathi nongizwe mkhulu. Labo bantu ababeze ngeside lekangizwe mkhulu ukubalwa ngisho ingoba makhosi okuyibona abantu esibabona lapha kwi-video uKing Zoso wayekhona naye eze ngeside lekangizwe mkhulu. Uphakela umthakathi wayefike nomuntu oyedwa vo lowo muntu okungumshuthi wakhe ophinde kuthiwe futhi uyena ndodana lo wayekhona njengoba uphakela umthakathi wayengekho. Konke lokho ukuthi kwakuyindodana kaphakela umthakathi lena sikuthola lapha kwengoba makhosi la ingoba makhosi iyabhala khona einkundleni zokuxhumana iyathi mayiveza sona lesi sithombe iyathi umfana kaphakela umthakathi wayizuza inhlanhla. Kusho ukuthi lokho kusho ukuthi uphikisa inkulumo kaphakela umthakathi ukuthi uphakela umthakathi athi indodana yakhe wayishiye emontweni. Njengoba ke mbukeli ngibonisa nje isithombe esihambisana nale nkulumo engiyishoyo. Lapho ke ingoba makhosi yayisigadla iphikisa ngakena uphakela umthakathi kanti ayigcinanga lapho. Iyaphinde futhi iyaveza omunye umbhalo ingoba makhosi lapho khona iyaveza isithombe sikaphakela umthakathi eshutha njengoba sibonile kwi-video clip emfishanyana. Ingoba makhosi uma ibhala uphakela umthakathi eshutha
lo mlisa osebizwa ngindodana yakhe esingazi ukuthi indodana nomeshu uthi inkulumo zihlukene kabili. Ingoma Makhosi ibhala ithi iqiniso liyawehlula amanga. Ngibongile umfana kaPhakela Umthakathi ngokuthi athole isithombe nomengameli kwi-meeting eGoli. Sisakhuluma nge-meeting yayikade iseGoli okwakuyi-meeting ethatha njenge-meeting eyayimfihlo ngoba akusibo bonke abantu ama-leaders emachini matsha ababekhona. Uma ngabe ke siqhubeka Mbukeli, angithi inkulumo Phakela Umthakathi siyayizwa ukuthi ithini uma ngabe echacisa indaba yokuthi kungani uJacinta wayekade engekho kule meeting. Nowayekade ekhona noPhakela Umthakathi kodwa wasala emotweni oyindodana kaPhakela Umthakathi. Lo okuthiwa indodana kaPhakela Umthakathi kuhamba kwavela ukuthi ungumshuthi wakhe uPhakela Umthakathi. Igama lakhe uSakhile Ndlovu. Ngisho ngobudala akalingani nezingane zikaPhakela Umthakathi, ngisho Facebook kaPhakela Umthakathi mudala. Lokho kuvezwa umuntu osondelene kakhulu Phakela Umthakathi, uJatha uGodo. La khona abhala ephikisa ipost yeNgoba Makhosi ethi kodwa wazi kahle ukuthi lona umshuthi kaPhakela Umthakathi uSakhile Ndlovu omdala ukuthi usungazombize ngindodana kaPhakela Umthakathi. Kusho ukuthi kukhona amanga la ukuthi mengukuthi kukhona oqamba amanga phakathi kwaJatha uGodo neNgoba Makhosi, uyedwa wazi ukuthi kungani eqamba amanga. MekuyiNgoba Makhosi eqamba amanga ukuthi lo mfana lo uyindodana kaPhakela Umthakathi ngesiyena, kungani eqamba amanga. Mekuthi uJatha uGodo uthi lo umshuthi akusiyona indodana kaPhakela Umthakathi, kungani uJatha uGodo eqamba amanga. Kodwa kune profile picture ephekazelayo ukuthi uSakhile Ndlovu lo ungumeshuthi, uSakhile Ndlovu akasinwa kaNdabandaba, uPhakela Umthakathi ongowakaNdabandaba. Kusho ukuthi lapha Mbukeli sisafakazela inkulumo yethu yokuqala la siveze khona ukuthi ingcabano kaPhakela Umthakathi neNgoba Makhosi yaqala kwakubangwa i-leadership, ubuholi, nokuthi ngivelele ngokuthi ngingxenye yobuholi bamamatch. Kuhamba phambili kumamatch, ukukhuluma nabezindaba, ukukhulume ngokwenzekayo kwimatch. Ongumholi welakho umlungisi Mancinza odume ngelika ubani Mancinza inkinga lo phethe ilakho. Yena ke uthembisa abantu ngeweekend ukuthi osonla ngomhla ka7 kuMsombuluko uzoqaqa amaqiniso wodwa awatshele isizwe ngokuthi yini kahle kahle eyenzekelayo phakathi komhlangano wabakhona no President Cyril Ramaphosa, uPhakela Umthakathi noNgizwa Umlando kaMchunu, nanokuthi kungani uJacinta enokudideka nokuthi angatshelwanga. Umlungisi umfuka Mancinza ilapho yena ahamba waveza ukuthi kunemali izinsolo zokuthi iyaqhamuka ku-President Cyril Ramaphosa engango-3 million ayanekeza uPhakela Umthakathi. Iyaqhamuka izigaba ezahlukene, kwaqhamuka 1.5 million ngaphambi kwe-meeting. Ngesikhathi se-meeting noma ngaphambi kwe-meeting kwabe sekuqhamuka futhi 1.5 million, isiyonke kwaba 5 million. uPhakela uMancinza uveza ukuthi leyo mali iyayilethiwe umhlobo kaRamaphosa
osondelene kakhulu noRamaphosa. Mase kuba khona insolo ezithi before baye kulomhlangano omhla 29 zithi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene noPresident uRamaphosa bamnika imali engango 3 million esiyonke, kodwa waqale kwakhipha ideposit o 1.5 million. After imedia briefing kwakumele kuphume futhi omunye 1.5 million esiyonke imali kwaba 3 million. Zikhona ke lezo insolo enjalo okusho ukuthi uma ukuthi ngempela lo nto yenzeka ngoba umuntu abahlangana naye owenza yonke lento ukuthi bethola imali uBhejane Chauke omunye usondelene kakhulu noRamaphosa loyo kuthiwa imali bayithola kuyena ukuthi ke ukuthi ngempela ikhona imali yaphuma yanikwa abafowethu shuthi abalenzanga iqiniso ngoba bekumele bayisho na public ukuthi kunemali abayithola ukuthi imali clean mhlambe ngaxhaswa umzabalazo ukuthi siqhubeke sizabalaze noma babesizwe intweni zabo epersonally noma kwakusizwa insizwa nomnsizwa foundation noma nje kwakuyimali yani, kodwa kubalekile ukuthi umphakathi ulazi iqiniso ngoba lo mzabalazo baningi abantu asebeyinikele kuona and baningi abantu asebenezitha ngokuthi bajoyine lo mzabalazo asekuona. Uma uyilalela ke mbukeli lenkulumo, uma uyilalela uyizwa kuthiwa uPhalo Mthatha wamukela le mali, ngifisa ukuthi mina ngivezele enye inkulumo ka Phakela uMthakathi. So in the history of bribing people, I'm unbribable. And this is not the first time. This is not the first time I do things. If you do a research about me, kune ebongweni zami kuthiwa uyikutshukutshu ngamano bopha umthwalo uhambe khathide ubuyele kwalakini kwaNongoma, ayikho indaba yokukhonza imbuku eThekwini, umuhle wena khathide ngoba uyancwadi imbuku yancwadi uyajwakuzisa. That is 1 million rand sentence. Yeah. Because in 2012 I was offered in the table like this 1 million to stop fighting illegal immigrants in a certain company that I was working for. So I said to them, I would rather resign, go home and be a man than to sell out our own people. Yeah. On the 22nd of April, Mashobanu Konala, the bodyguard, he was there. Actually, 3 of them, they were there. Yeah. I was offered 10 million rand on the table. Not to go to, they said they're going to transfer it in an account. It was there in a black box. They said, here's 10 million, stop this. And I said to them, take this money, go to Hillbrow, renovate Hillbrow. Uswizile zombili mbukeli lezi inkulumo. Ngeke ekuzizweni kakho. Ucabanga ukuthi uPhakela uMthakathi anga decline u10 million and then accept u3 million. And wesiphathi lo 3 million from upresident. Ayizobani nebig fire lento le uma ngabe iqhamuka kupresident ngoba sazi ukuthi ama auditing enziwa kangaka lapha ku government institutions. Iyonke imali ephumayo kuyahamba hambe kube nama hitbacks. uPhakela uMthakathi angayeka imali azoyithola nje ku private sector ayinikezwe nje ingabe na track ukuthi yeza kuyena azothatha imali ezotrackwa ngoba surely ukuthi upresident angeke azakhipha imali engango 3 million cash, where else usasene pending case against yena yokutholakala nemali cash. Upresident wethu ngabe ustupid ngaleyo ndlela ukuthi angenza ama cases afanayo over and over ephindelela. Wes uPhakela uMthakathi umuntu ombhekisisile ombeke iso elikhali uPresident Cyril Ramaphosa kuma moves akhe nangendlela izinto ezenza ngayo. And uPhakela uMthakathi uyindoda njengamanje balekela kakhulu ukuxabana nomthetho njengoba sibone nendlela imatch le ayisingathe ngayo. So mbukeli bengithi nje wena awenze nawo ama calculations akho, kodwa njengamanje thina asikikaze kusana ukudideka okukhulu. Mhlambe nina ababukeli mangabe nibeka imbono yenu nizosenza si understand ukuthi ngabe kwenzakalani
ngoba umlabalaba usadlala njengamanje asazi ukuthi ibhola lingakuphi njengoba umdlalo uqhubeka. Sibeke sesithola inkulumo eqhamuka kuSkim JP. uSkim JP ke siyamazi sonke, simbonile nakumamashi amaningi nje noma abalwayo njengoba de sibheke kumhla ka-30 okuyona bekuyi-national march South Africa internationally or nationally. NoSkim JP kube kade khona kuma matches amanye awo simbonile koJabulani, sambona koThembisa there and there. So naye uPhawulile washo akushoyo njengamanje abantu sebeqhamuka nemibono eminingi ukuthi yini ubona abayazi nabayibonayo ngophakela umthakathi uJacinta and the leading noma the leadership of March and March, njengoba i-March and March ibukeka sinabantu abahamba phambili abathathu nangaphezulu mhlambe. So mbukeli ake ngikudedelele nje leyo clip. If Phakela uNsizwa nobuNsizwa he has certain aspirations and ambitions nge-foundation organization yakhe afuna ukuziphusha, land it should be on the table with, okay, this is this. So sometimes you start something, colleagues, I need to say this, then you feel mabuya ngendlela ukuthi no man, I think I'm fired up, I'm charged up, this thing is just a bit too small. Somebody else plants an idea. This is what might have happened, that Phakela had been doing this for years and years, but without this light, without this cloud, without this support. But Sis Jacinta maybe sparked an interest and sparked that fire, and then it resonated with him. He felt, okay, I'm mover. But along moving, you find out that we just need to give credit where it's due, to say, hey, this person, that's why we've been moving under covering as much and much. But now that I am here, I think ezinye izinto zimuva ngenye indlela. Westpark bakungena abantu, people are talking about monies and stuff. I know that yonke lento le, the fall and the collapse started with the meeting with the president, and everybody now said, hey, what was he tried by all means necessary or possible Phakela to explain the meeting with the president. What was the meeting about? But until this very day, I feel that people are still confused and lost and despair because they don't understand. Sometimes because you are not there, sometimes, ziningi lezinto. And as much as Phakela tried to explain, also to say, look, everyone has their own meetings. You said with Abu Scheme and then with the President Floyd for 2 to 3 hours. Nobody meeting now. I was not there in that meeting. I was not told, I was not invited. Not only that, you met Abu Helen Zile in your own accord, and then Rotman Olane Uzuma, and then Nakuluma, whatever, and you never gotten back to us. So now I am here and I'm running my own thing. I don't need to report, vice versa. So the only thing that we need to owe one another, owe each other, is just the work. So unfortunately on the 30th, the infamous 30th, late 30, azange ke khulumisise kahle hle mhlambe ebantwini abaningi ukucacisa kahle hle ukuthi late 30 kahle kahle i-30 ezistarta la umuntu onquma usuku uyakhuluma ukhipha i-date uPhakela, and he says i-30, but the confusion now says if uPhakela unqumele la, then how does this day or date becomes the March and March day to day if it's Phakela? But Phakela more towards, I was with him as Soweto, maso support to Sisandila, I was with him Thembisa maso support to Braxolani. Then he said no guys, now I'm not planning on a match and or any other matches, but when you see my face and he posted on a personally, that is the arrangement. But any other thing I ngene lapho. Then wabese icacisa ke masomela phana emall wathi siyosupporta uSis Jacinta. That was clear. So now confusion, if unqume usuku wathi 30, how do you become the supporter if we're not losing a date? So maybe South Africans can ask themselves this question, because we still need to get to the bottom of this, to say, guys, we want all of you together combined. If we are supporting Lendo, we are supporting you Mani Babili. But if kunale nkulumo mpikiswano, then there came later, 2 days later, a meeting which was not planned, and then where they had a joint sitting. First mistake, yes, it was not a secret, but as you know, they are misleading. When someone is saying this, this is one, I saw a picture, a perspective, then out. But the way this thing was done, because this person was also doing the sign, solid,
but umuntu obeshuta isithombe uveze nje kuphela kanje, so kuba ngathi lo muntu uveze umuno and then he's saying I'm cursing or I'm swearing at me. So that is the biggest issue with perspective ngale meeting nalama cameras and all of that ebekulaphana. Ngiyafisa ukuzwa i-view also ka-Yechunu ukuthi what is his view. So people are feeling that Phakela, you're sidelining us now because we're moving with you. I can imagine. And then all of a sudden, you're taking the shine, you are on the lead. Man, I was going to say, in closing without detailing. But again, I can tell that Umoya, we have Uma, and I can tell that we petalent. But Gunenking and Phakela, he has energy for days, you know. And Gunabandaban, the main character syndrome. Gunabandu also who has that grace to lead. And then manje mazitu ipo opelika sutu, then it becomes a problem because omunye feel ukuthi I'm suppressed, omunye feel ukuthi. So I think it's about time now. If Bonga Mbuzuti scheme, tell us your view. What are you saying? I was going to say I think we have come to an end of one road. Now we are supposed to take another. The earlier the better. Ama political parties nama manifesto because akuvunyelwanga. Khona lama party lesazukela zahlangane because ama principles waba wafani. You understand? And indaba yabayilontsha as a founding manifesto azifani futhi. They believe in into ezihlukile. So why would make a match? It's because abanye bane pressure ba match amanje. But honestly, you know, babakhuluma ngeleni bakhuluma ngani azifani lezi zinto. So clearly kuyabonakala uchazile ku press conference uphakela ukuthi okay ubheke ini nani. I support, I repeat, both of them. You see me in the matches, the match and match. You are still going to see me there. You also see me with Phakela Umtakathi. That's just me and my stance. So Matanda bebabili kanje. And I support umsebenzi wabo. Not with my characters, but because they are pushing the same vision, the mandate here South Africa. All 60,000 plus people. So bengizothi mina I miss bus. Phakela, take the off-ramp. Do what you're supposed to do and let us over an impact get cool. If ANC was ANC, Baveli Cope, Maparati, Bavela, all of these other parties, they felt with I guys, as I understand. So why would maybe be king my figure? And I'm not showing a division because I know media people, Nitando would read and listen in context. Don't just take uma ngabe ke mbukeli samsane kahle sasimsana kahle sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi u-like ama video, subscribe ukuze sizokwazi siqhubeke sikulethele nezinye inkulumo, sikulethele namanye ama video okuhlaziya. Sibonge.